Ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho induku ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho induku ngiyayifunqa mina. Ngithi ziyakhala ngisho induku ngiyayishaya mina. Webafana bomaskandi ngiyayishaya ingoma. Ngithi webafana bomaskandi ngiyayishaya ingoma. Ngithi webafana bomaskandi ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le ngakithi ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Jabavu nje ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le kwaNgunu ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Dlulwane nje ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Mfiseni ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Jibeni nje ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Mesikwane ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Kolela ngiyayishaya ingoma. Hey, mina ngaqhathwa le Daleni nje ngiyayishaya ingoma. Ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya. Ashini! Wothi ngibathathe-ke njengamanje isikhathi sami sokuthi ngidile nabo ngoba bathi abaqondile kanje. Sisho kanjalo ezami ngusiphathakile umfazi omncane wabhala incwadi wathi gula ingane ithi gula yena ngaphambili engani ngangasabuye eThekwini ukuthi wazi wemngane wami yimi isoka lethu uthi amawutshani wathi umshiye ekhaya uyezwa sengihamba ngiphethe imbazi encane nesosiba eduze kwami kodwa othi ngithi kushayisana ukuthi lapha ensizweni edolwane wegobongo wemshana wami wesigebengu wenjobe asihambeni bafana bami ngila kuzoyidlala umpisane inanela ukhona phezulu lejabavu eyishaye futhi umfokazwane uma lekhona yimi njalo umkhazi okhona othenetha ngenomfazi wenye indoda engisho ukuthi ubani yazi yamnandi into wesosiba thatha mfana wami mi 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 hey hawu. Dlala wena mansuka thina sizinsizwa, awudlala wena mansuka phela thina sizinsizwa, udlala wena mansuka phela thina sizinsizwa, ngithi dlala wena mansuka phela thina sizinsizwa. Washa two ngoba u-one usehlule, awuwasha two ngoba u-one usehlule, awudlala wena mansuka phela thina sizinsizwa. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Hey, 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 hey. Ngithe shela bheka. Tshela mina uthi njalo uNkulunkulu ubani ngoba ngidloka mina uyidloka kumakhokhoba njengesala sedweni akhokhoba mawuthanda. Uyi umlomo ongadwebela abadala. Usikhwishi sikazamkhole sakhusela sentabeni ugade sikakhusela endleleni ngoba siza nebhumbulu. Yimi wathi ingebhengebhe shumlethisa nentombi safa idlala. Awuthi ngivale ngisho kanje la. Sonda mboko jabula simomondini. Qi uphozwana. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. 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 Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina.